Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane Isiphingwe ngezinkulu ke manje indaba kaMvelase. Indaba kaMvelase insizwa ke le eshiswe ke lapha kwelaseMaponya Mall isiphingwe ngezinkulu njengoba kisingenwe yilowo ke odume ngokulika Max Makhanya. Max Makhanya odabwa kwaZulu Natal usengene ke le ndaba ngokuthi kakhuze ke labo drive sebetshele ke emehlweni kanjalo ke nama taxi owner wakhona ukuthi ke yena kabe sabe futhi ayekho noyedwa ngenza ke nolincumo. uMakhanya umemezeleke lokho engene enkundleni ke zokuxhumana ebatshela kwezikabhoqo ukuthi ke lento abayenzile udoti futhi ke inambithisiseki. uMakhanya uthema ukuthi ke bafuna ukuyiphaka neKZN kabapha bayiphake phela uMvelase lona kudaba kwelaSolundo ondini olumahlekhleki ushiswe ke njeke insukwini ezintathu ezedlule emva kokuthi etholakale ke layisha ke endaweni abathi ko taxi driver bengafanele ukuthi ke layishe ke kuyona bathi ke bengenayo ke imvume yokuthi ke alayishe ke kuyona. Umbuzo ke uthi ke pho beze bemshise bebengamphuci ngani noma ke bemtshela ukuthi ke makehlisa abantu. Max Makhanya usekhweleke wadilika futhi kulowo ke wesilisa okhala ngequantum ke lakhe athi ke balishisile emva kokuthi kade ke kubuleweke lensizwa. Lensizwa ke ekhala ngequantum ke la ethi ke balishisile ibeke isishiya ke ngalazi ithi ke abantu ke bayiphuceka isinkwa ke emlonyeni emva kokuthi ke beshisa ke iquantum la bekade ke yondla ngalo ke izingane ke zayo. Max uthi ke lensizwa kave ke yisilimi isiphukuphuku njengoba ke khalela ke lapha iquantum layo esikhundleni ke sokuthi ke ikhalisane kanye nomndeni otheke walahlekelwa njeke lapha ke iqhawe ke labo. Uthi ke lensizwa kungani ukuthi ke ingacabangeli ke lo mndeni kosemanzini njengoba sikhuluma ke nawo namhlanje. uMax Makhanya uthi yena kanye noMakhanya bonke bephelele baphumela kobala ukuthi ke gede indaba ke yalaba bantu ke baseGoli. Uthi ke abakhuluma ukuthi ke bafuna ke impi kusheshe caca ukuthi ke bafunani. uMax akakufihli ukuthi ke yena kanye ke noMakhanya ke bonke abesabe uphinde wabatshela ukuthi noma bengesa ke nezibhame engakanani bephinde bese ke nezinkabi ezeswabe ezesatshwa iGoli lonke ngeke beze benze lutho. Hayi futhi nje ngizosho ngithi yibo noma angazi kahle kahle ukuthi obani. Angazi kodwa nje icisha abantu bama-Uber behlangana ne-community the way ngizwa ngakhona nami bengekho ngizobasho kanjani. So into engingayazi angazi ukuthi le monto yami ihlangana aphi nalo nto noma mhlawumbe khona la bayisola khona bake bayibona khona kwezinye izinto. Angazi ukuthi kuhlangana aphi le monto ngoba le monto ngondla ngayingane nje ukuyibona nje. Ngiphila etaxini mina angina income enye ngiyithola ngaphandle kwemali etaxi. Kusho ukuthi nje oba kanjena ngezami ingane nje sokubulawa indlala. So ngempela nje ngalento eyenzakalile ngibhlungu impela nje. Ngcono ukube babulale mina ngcono nokuthi bangishisele imoto. Lento abayenzayo kungibulala ngiphila lo. Iyo lensizwa ke bikhala ngetekisi yayo eshisiwe. Le tekisi ishiswe ke emva kosuku nje kade ke kubuleweke lensizwa yaSolundo olumahlekhleki ishiswa nje kusolakala kamalungu omphakathi kanye ke nabanye ingxenye ke abantu abashayela kama Uber okuthiwa ke sebesemkhankasweni okuzibuyiselela emva kokuthi kubuleweke uza kwabo. uMax Makhanya bese iphendula ke lensizwa ekhaleleke imoto yayo esikhundleni ke sokuthi iphephisele kumndeni yathi ke yona ke bayibuleleke iphila njengoba ke beyibulaleleke imoto yayo futhi kayisazi ukuthi kumndeni wayo kwizondla ngani. Wabeke seyiphendula uMax egameni lo Makhanya bonke bephelele wayiphendula wayifaka zonke iphelele kuyona ke lensizwa engenandaba nje ke nokufake kwalensizwa ke kwaMthembu. Namhlanje ake ngithathe inhlamba yami ke ngiye lapha ePhimville esigamekweni esenzekile lapha ngiyothuka nje inhlamba. Ngafika kade zinja. Uyabona lento eyenzeke lapha yana ePhimville ngaseMaponya Mall. Nina ma-owners ama-taxis singoMakhanya sifuna ukunitshela ke nina ama-taxi owners alapha ya elokhuzeni kwiKhisani Road lapha yana ukuthi niyasangana nina zinsha. Niyathakwa nina msono. Kusho thina singoMakhanya lamasimba enwenze lapha yana. Uyabona?
kunalesiphuqa sendoda enekhanda elikhulu engathi u10 pound wesando laphana abayishisele iquantum laphana iyaqhamuka iyasantuza umdido nembobo laphana izodabukela itaxi kunemphefumulo yama Uber drivers eshisiwe laphana lo taxi owner uzodabukela itaxi yakhe uzokhalela itaxi yakhe uzuyasonga laphana usongela abantu uthi nicabanga ukuthi sekuzoba khona ukuthula ke nicabanga ukuthi sekuzoba msunuka nyoko wena nja gololensha ongenazwelo nenhliziyo embi msunwe nja kusho thina singomakhanya sithi msunuka nyoko lenhlabathi lesiyayithela kulelo phalish lakho elingavuthiwe inja kusenze lutho ke futhi ke ngisho ungakhipha ezokugcina ngce inkabi ngithi kwayizona lezo nkabi msuniyo nina kusho mina amasimba lento ebuyikhuluma laphana wena nja kubeka interviewer laphana uthi wena itaxi yakho ibiyini itaxi ene insurance kunemphefumulo enishisile lapho ibiyini itaxi into inshorile kunemphefumulo enishise kanye nama Uber lapho ePimville amasimba lento eniyenza nitshelwa yithina singomakhanya sithi insizwa sithi apho ngeinsizwa zamatekisi ezihlonipha abantu insizwa zamatekisi ezihlonipha imboni yamatekisi enjengomavava sithi apho ngalezo insizwa lezo amasimba le evelisuke nje idala udungunyane emateksini yazi ukuthi yona iyoyodwa nje edubulayo ihamba imbisa ama Uber drivers lana ibabamba inkunzi bashisa bebaphuca imoto imsunu yonke lento eniyenza kusho thina singomakhanya sithi wayekeni lo masimba lawo lo mhlanzo yemkhangqala eniyenza lapho ePimville ngasemaponya mall sithi uyekeni lo mhlanzo loyo Lempiki ibukeka ke sengazi ukuthi kisazothatha ezohamba ke ukhalo kolude njengoba ngibonakala sengazi ukuthi ke ayinakiwe kanti ke iyimpiki ngempela engahle kishiye kimphefumulo keminingi njeke lapha ke bakithi ke ilahlekile ngahle kishiye imindeni eminingi lambile emva kokushona kwalensizwa kwazise phela ke lolu hlelo ke njeke labantu ke basemateksini ibona kabantu abasuka ke ngodlame olukhulu emphakathini kuma sexwa ngasekulayisheni kanti ke futhi kanjalo njeke nabomphakathi ke noma ke negenge ke noma ke insizwa ehamba ngama Bolt nazo kubonakala sengazi ukuthi ke futhi sezujoinile ke lo mkhankaso wokuzibuyiselela njengoba ke bekhala ngokuthi ke abamateksi bayedelela futhi bayabaxhaphaza bababoni laba ke abamateksi kuthiwa ke basuka njengabantu ke abathatha ke imigwaqo ngazi ukuthi ke bayi-owner kukhala ngokuthi ke abantu bamateksi abababona abanye abantu bazi ukuthi kufanele kuhle bona kuphela umbuzo ke uthi ke bathi abamateksi laba ama-Bolt bayithatha phe ke imvumo yokulayisha ingabe ke banayo yini imvumo abayitholayo noma kama permit ukuthi ke belayisha umphakathi bakhala nangokuthi kungani bengayike kumphathi wemola azokwazi ukubanikeza ke indawo yokuthi ke belayishe kunokuthi ke befimbelane kodwa ke futhi lokho akusho ukuthi makubulawane lempi ibuya ngazi ukuthi izohamba ke ibanga elide uma kuyikuthi uhulumeni akayinakile mayikhuzwe kusesenesikhathi asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane